Sibingelele kakhulu egameni likaJesu. Haleluya. Mfundisi Ncobo ngiyabingelela egameni likaJesu. Apostle Dlamini ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Mamphostoli mamthandiwe ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Gogo bonke mamthikoni ngiyabingelela egameni likaJesu. Kutijini ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyabingelela nje konke kosisi sisimondile siyabonga egameni likaJesu. Haleluya. Sibingelele nje kakhulu kosisi bonke kade sigcina ukuba nabo nesihlanganyela nabo sisirato sibingelele egameni likaJesu. Haleluya. Sibingelele nje kogogo, sibingelele komkhulu, sibingelele kobaba, sibingelele komama emakhaya egameni likaJesu. Sibabingelele futhi osisi, sibabingelele obhuti besilalele nje emakhaya. Haleluya. Sibingelele ke kakhulu kubantwana abancane abala ethempelini. Siphinde sibingelele futhi kwabasemakhaya. Haleluya. Haleluya. Sizokhuluma nje kafushane. Bangasabanga kafushane kodwa ngicela nazi ukuthi bengithe kafushane. Haleluya. Kona-ke umpostoli Paul ngelinye ilanga wakashumayela lithi iBhayibheli eyinceku yaze yathi yadoja izithaqaza phansi ngenxa yesimo sokuthi umpostoli wayeseshumela isikhathi eside kakhulu engaqedi. Lithi iBhayibheli wayibuza umpostoli kwabafileyo yaphinde yashintshumayela. Ngelinye ilanga uJesu eshumayela wavele wabakhipha-ke letendeni nasemasinagoge uJesu. Lithi iBhayibheli wababizela entabeni noma yena uJesu wakhuphukela entabeni base bamlandela. Lithi iBhayibheli for 3 days ayishintshumayela. Ngenxa yokuthi yayisho ngempela intshumayelo lithi iBhayibheli abalambanga. Kwathi ngosuku lesithathu uJesu wayesetshela abafundi bakhe labantu balambile. Kodwa bona bazange basho ukuthi thina sesilambele, thina sesikhathele. iBhayibheli liyaveza ukuthi uJesu wasekhuluma nabafundi wathi sinani la esingayipha labantu base bazibhada abafundi bathi cha uyabona-ke ngonyama kaJuda thina siyakwazi thina bona lokhu esikuphethe nakhona kwangaphethe ibona lithi iBhayibheli kwaphethe umfana omncane. Lithi iBhayibheli manje liqhubeka lapha libese likuveza kuJesu ukuthi cha wasithatha-ke isinkwa somfana nofishi wase wabona wathi wabahlalisa ngokwamaqoqo athile ukuthi abanye bahlalela ngenani elithile abanye bahlalela ngenani elithile. Lithi iBhayibheli kwathi-ke uJesu esebongile wanikeza abafundi isinkwa wathi phanini abantu bami. Lithi iBhayibheli-ke ngesikhathi bebhizi bebapha abantu bebapha isinkwa bengazelele lezazinkwa kuthiwa ezaziwu-5 nenhlanzi eziwu-2 noma izinkwa eziwu-2 nenhlanzi eziwu-5. Liyaveza-ke iBhayibheli ukuthi kwagcwala iziphongolo eziwu-12 sebesutha abantu kugcwala imvuthuluka yesintu. Kodwa lezinkwa lezi kuyabalela ukuthi amadoda ewodwa amadoda iBhayibheli liyaveza amadoda ayewu-5,000. Amakhosikazi awo lapha awabalwanga ney'ngane zawo zazingabaliwe. Kodwa lokho akusho ukuthi azikho noma namakhosikazi awo awekho. Ngelinye ilanga umpostoli Paul lento yokuthi amadoda ahamba namakhosikazi waze watshela mina ngenxa yokuthi okwamanje nisangiphazamisa ake nibuze lapha kobaba emakhaya. Kwawumkhuba wamadoda kaJuda ukuthi umuntu uhamba nenkosikazi uke enkonzweni. Namadoda ayo-5,000 asidla isinkwa saze sasala kwabuthwa ingqomo ewu-12. Kodwa izinto kade zimbili.
ngenxa yokuthi uJesu uye wasibonga isinkwa waphinde wanikeza abafundi. Imiracle eyenzeka laphaya ayenzekanga esandleni sikaJesu. Esandleni sikaJesu kwabongwa isinkwa, kodwa ezandleni zabafundi kwamultiply isinkwa. Siyabingelela bangcwele egameni likaJesu. Sokhuluma nje sichaze isinkwa bese siyolala. Haleluya. La sizokhuluma khona kunento eyitholile indawo enhliziyweni yami. Haleluya. Ngibhale nje isihlokwana ngingakhunjana ngolimi lokucela umsebenzi, kodwa sizosihumusha sisihumushele olimi lasekhaya. Isihlokwana nje ngisibhalile sithi the times of heavens on earth. NgesiZulu sithi izikhathi zamazulu emhlabeni. Haleluya. Isizathu esenze ukuthi ngilehlokwana samanga le ndaba sinikeze nje isihlokwana ngisibhale ngesizulu ukuthi angifuni ozwayo athi sikhuluma ngamazulu uhlanga lwethu. Angifuni nje kuthiwe bethiwa nje amazulu asemhlabeni siswile thina, ithina uDumo, ithina uDlamini, ithina uSosimo, ithina uMphango, ithina ubani amazulu. But the times of heavens on earth. Sizobheka nje amavesi bese sikhuluma ngani ngezikhathi zamazulu emhlabeni. Uzosibuza ukuthi ngisho kanjani ukuthi amazulu, kodwa thina sazi ukuthi kukhona izulu elilodwa elinoJesu siyalilonga. Umpostoli Paul uke wakhuluma waveza ukuthi mina ngiyayazi indoda ngiyamazulu. Kukhona nje i-experience engike ngaba nayo. Ngadlulela oqala ngaba kwelesibili bese ngaba kwelesithathu. Mina-ke ngiyafisa-ke ukukhuluma ngezikhathi zamazulu emhlabeni. Uthe uNkulunkulu noma uthe uJesu mangabe sezoyivala into yakhe, wathi khona uhlobo oluthile olufunwa uNkulunkulu. Lolu hlobo lwabantu, abantu abazothi mangabe beza kuNkulunkulu bangezi ngezinto eziningi, kodwa lolu hlobo uNkulunkulu alifunayo athi mangabe esezulwini phezulu abuke phansi emhlabeni, bese kube khona i-research ayenzayo uNkulunkulu ebheka uhlobo oluthile labantu. Lithi izwi leNkosi uNkulunkulu unohlobo oluthile labantu abafunayo. Kuyiqiniso uNkulunkulu ubathanda bonke abantu ngenxa yothando lwakhe wanikela ngoJesu ukuthi yiloyo naloyo okholwayo angabhubhi kodwa abe nokuphila okungunaphakade. Kodwa sebenjalo abantu sebenokuphila okungunaphakade, sebephethe endaweni zabo noma emzimbeni yabo sebenokuphila okungunaphakade. Khona kunjalo abantu sebesezulwini. Uthi uJesu unohlobo olufunwa uNkulunkulu emhlabeni. John chapter 4. Sizofunda mangabe singayendlalela nje ngaphambili. Kwakunowesifazane owatholakala esemthonjeni, lowo mthombo wombiwe uJakobe. Mangabe ehlangana noJesu nowesifazane, uJesu elamanzi,
kwaloko uthi lo wesifazane awazi yini ukuthi umJuda nomSamariya badlelana. Uthi uJesu asikubeke esayidini ukuba uyazi ukuthi ukhuluma nobani, ngabe nguwe ocela amanzi yini? Mangabe besakhuluma-ke uthi uJesu awungxoxa iyiphi indoda yakho. Bayaqhubeka nje nenkulumo. Ngaleso sikhathi uthuma abafundi bakhe ukuthi abangothi ngizodla. Lithi-ke iBhayibheli lo wesifazane wathi anginayo. Wathi uJesu usho kahle uqinisile ngoba nale 6 akusiyo yawo. Lithi iBhayibheli owesifazane wabe sevuleka amehlo, waphuma wathi wozani lizombona kahle ongitshele konke. Mangabe lo wesifazane uJesu esekhulumile naye, kukhona enye inceku eyakhuluma into eyangihlaba umxhwele ethi lo wesifazane akusiye owesifazane nje kodwa libandla likaNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu lafinyelela esikhathini la khona izifundiso ezinikezelwa khona ezabaprofethi, ezabapostoli, ezabaprofethi, ezabavangeli, ezopastor, ezothisha zilife ibandla ngenxa yezizathu ezithile. Lithi iBhayibheli noma uthi lo nceku mangabe eqhubeka nesambulo sakhe, nami ngesambulo sale nciko. Haleluya. Uthi base lo wesifazane noma leli bandla lifinyelela la khona ngoba unumber 6 ngokwezwi noma ngokudaleka kwezinto. Likhuluma ngokudala komuntu ngosuku lwesi-6. Ngokuba umuntu wadalwa ngani ngosuku lwesi-6. Lithi-ke leli bandla leli lafinyelela la khona senzela ncama abantu bezwe. Haleluya. Okunokuthi balandele noma balalele amadoda kaNkulunkulu i-5-fold ministry. So ngasibuka-ke lesambulo senceko ngathi cha nami ngiyasithinka ukuthi ngokwesambulo senceko nesambulo sami uNkulunkulu anginike sona noma nami ngithe bangabe ngihlala phasi kabanaso. uNkulunkulu noma uJesu mangabe ekhuluma nalo wesifazane amtshela ukuthi akusiye owakho ngalo onayo. Wahamba kwesifazane wayonakhunjana wayolanda-ke abanye wayobabiza ukuthi abeke bezobona kahle. Lithi iBhayibheli kwasekubaqele lokho. Nabafundi bakhe-ke liyaveza iBhayibheli ukuthi batsho ukuthi imvala ingowesifazane ngamsasikhathi. Kodwa-ke uJesu wabese batshela ukuthi ngenza lokhu okungukudla kwami ngoba mina njengoba sengikhulumile nalesifazane sengisuthisiwe ngokuba okwenza intando kaNkulunkulu kuyasuthisa. Haleluya. La sofunda khona-ke sibamba lapha ku-verse 23. Haleluya. So asikhulumeni-ke kafushane ngalesambulo sale nceko. Because uNkulunkulu wake wangikhombisa many years ago ngisaseTNT inkinga ibandla ebhekene nalo ukuthi lifinyelele la esikhathini khona
kunamadoda kaNkulunkulu amayo njengoba simele Shumayela, kodwa kwaba nenkinga la khona ukuthi abakhonza umpostoli balalela umpostoli kuphela, noma abantu aba-apostolic abakhonza umprofethi balandela abaprofethi bodwa bese bavala indlebe abanye mangabe bekhuluma. Abakhonza kubavangeli balalela abavangeli kuphela, abanye mangabe bekhuluma ngazi ukuthi bayabheda noma bakhuluma into engesiyo. Abalalela abefundisi noma abelusi balandela abelusi ngenkonzo yabelusi. Akanjalo abalandela othisha nabo balandela othisha ngenkonzo yabo yokubuthisha noma ngegrace yabo nange-anointing office labo lokubuthisha. So kuleya nto uNkulunkulu angibonisa yona ekhuluma nami ngifundisa, ngoba nami ngase senginayo leyo nkinga ukuthi kwamanye ama-ofisi ngangivabe indlela. Futhi ngalesa sikhathi ngangilimele kakhulu enhliziyweni, ngoba manje i-ofisi uNkulunkulu angibizele lona laliphahleni olishawa ngandlela zonke, okungangokube ngaze ngathi Nkosi ngobona ngawe. Haleluya. Sengisho ngathi yabona-ke Nkosi, ngiyabona sengibona. Haleluya. uNkulunkulu wangibonisa-ke le vision, and kule vision sasiba-5 esiphethe amaglasi anophawuda abangu-5 ngokwembala. Then izwi kaNkulunkulu lakhuluma kithi nathi asibathele phansi on the ground. Okay, sibathele. Emva kwalokho sibathele ndawonye, ngabe selisitshela ukuthi bahlanganiseni, sabahlanganisa. Cha-ke nami ngangithokethi, ngangiqala ukuzibona ngithokethi kanje. Cishe kwasimela lapho lento ekuthanda ukukhuluma, ube nombono lapha nalapha, ube nombuzo nje lapha nalapha. And then after that ngabe sengibuza ukuthi labo phawuda abani uNkulunkulu esenjeni ukuthi noma izwi kaNkulunkulu elakhuluma ngaleso sikhathi ukuthi ama-ofisi negrace yawo ne-anointing yawo namagunya awo lawa ayinabo abarepresentwe yilabo phawuda labo. Njengoba nibathele phansi nibathele ebandleni nibamikise ebandleni, ila ngafunda khona ukuthi umyalezo owodwa umushunyelwa umpostoli e-ofisini lokubumpostoli, ushunyelwa umprofethi e-ofisini lokubuprofethi, ushunyelwa umvangeli e-ofisini lokubumvangeli, ushunyelwa uthisha e-ofisini lokubuthisha, ushunyelwe umelusi e-ofisini lokubumelusi. Kunento eliyakhayo emntwini. Engazi ungayinani, ngoba uzobona ngazuthi omunye ngathi unegunya kakhulu nomunye, omunye unesibhaxu kakhulu, omunye kwazi kwathini kwazi kwanje. Laphaya ngafuna kwathiwa iground lesithela kona ibandla kaNkulunkulu, and lento esithelayo isifundiso nesifundiso sikaKristu sishumayela ngenkonzo esinikile. Ilanga liqaphela khona ukuthi umpostoli uthi mangabe ethi liyalezo Agrippa kube leya nkonzo ayamkele enkosini, aqaphelisise ukuthi ayifeze. Umuntu nomuntu unenkonzo ayinikeziwe. I-ofisi ne-ofisi linomusa elunikeziwe, linamagunya elwanikeziwe, linamandla elwanikeziwe, engawafani nawelinye ofisi. Umyalezo owodwa ongathi bhekani kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwenu une-impact engafani, noma unamagalelo angafani, ngenxa ye-ofisi lokubumpostoli, umprofethi, umvangeli, uthisha, umelusi.
sizoyithinta nje kancane kwabase-Efesu chapter 4 la khona uJesu enikezela i-540 kwiministry and kunezinto eziwu-7 lama-ofisi ehlangene kumele ayenze ebandleni likaNkulunkulu. Hallelujah. So umbuzo wami kowesibili wathi-ke right, ngiyakuzwa-ke simakade kuthiwa inkinga esinayo ukuthi lamaklasi ase-end. Wathi izwi lalikhuluma nami labe selithi inkinga yenu uma ngabe senidiscovile ukuthi nibizele kweliphi ofisi niza nigcwele lona kumina. Umprofethi uza ngokuthi umprofethi uNkulunkulu, kanti phela uNkulunkulu uyindodana kodwa thina umprofethi. Hallelujah. So ngake sengifunda-ke lento ila kwashiqa khona nohlobo lokuthandaza ukuthi unendlela yokuthandaza ethile othi mangabe sowukhula ekukholweni kade uthandaza ngaye eqaleni usanda kukhola ingabe isakunikeza ama-result ekade ikunikeza nje usanda kuqala ukukholwa. Uma usanda kuqala ukukholwa nje uthandaza noma kanjani uNkulunkulu akuphendule. Kodwa mangabe sowuqhubeka ekukholweni uNkulunkulu ngemkhuleko angayiphenduli ngoba ulindele ukuthi wena usuyindodana usuyakwazi okungamagunya engigunyaze ngakho. Usuyakwazi ukukhuluma nentaba isuke iqhubuleka iphonse kolwandle. Hallelujah. So bangcwele la sizofunda khona-ke amazulu ngezikhathi zamazulu emhlabeni. Sizobheka uverse 24, 23. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. Kuhle kuyakhuthazwa ngicela uboleke ibhayibheli. Bangcwele ngizocela siphinde siyohomoshile ngesizulu. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Alright. La into esiyivezelwayo uJesu mangabe ekhuluma ngohlobo oluthile uNkulunkulu alifunayo. Kuhle ukuthi siyeza kuNkulunkulu simtshela ukuthi ungcwele uNkulunkulu, uphakeme ngubayethe kusukela umhlaba ungakabi khona wena uNkulunkulu kuvele ukhona. Kuhle kuyancomeka, kuyakhuthazwa futhi. Kodwa kunezikhathi zamazulu emhlabeni, or there are heavenly times in the earthly realm. Hallelujah. So lasifunda khona lithi iBhayibheli uNkulunkulu mangabe ukhona indumiso efanele ikhuphukele kuyena noma ikhona indumiso ekhuphukelayo kuyena, amehlo akhe noma ukufuna kukaNkulunkulu kufuna laphaya umuntu ozomdumisa uNkulunkulu, number 1 ngomoya, number 2 amdumise ngeqiniso. Lento yokumdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso
iqhamuka noma iza ezigabeni ezingafani. Kukhona izinga lokukhonza uNkulunkulu ngeqiniso noma lokumdumisa ngeqiniso lasi uzobheka khona ukuthi uNkulunkulu engimkhonza. Lesi sikhathi engihlelayo ngihlelele ukuthi manje ngiyamdumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Bese udlule kuleyo level kulelo qiniso lokuthi uNkulunkulu ophezu konke usimakade wenziwe ezulu nomhlaba omdumisayo. Uze ngeqiniso lokuthi njengamanje njengoba ngimdumisa uNkulunkulu ake ngikhulume nje iqiniso phambi kaSimakade ukuthi nokuthi ngasizakhisha ngakho. Hallelujah. Ukuthi kunolile usuku lwami namhlanje. Ukuthi kungiphazamisile. Enye level yokumdumisa uNkulunkulu ngeqiniso. Hallelujah. Uphinde uNkulunkulu umdumise ngale qiniso uAbrahama amdumisa ngalo. Wathi Nkosi ngiyabona ukuthi ngimdala noSara usemdala nesibeleko sakhe asisasebenzi. Kodwa uNkulunkulu uthembekile futhi ukholekile. Umdumise ngeqiniso lokuthi awubheki isimo okusona ngesikhathi okusona. Awubheki ukuthi njengamanje ngiyafisa ukuthi kodwa ngakenzi. Kodwa uthi noma kunzima kunjalo wena uNkulunkulu ukholekile uthembekile. Udlule lelo zinga lelo. Uze kuleli zinga leli lokuthi uJesu uyena oyiqiniso. So uza lapho na umdumisa uNkulunkulu indumiso yakho igcwele ilizwi, igcwele uJesu, igcwele ukuthi wena unobudlelwane noNkulunkulu. Ilawo mazinga othi mangabe somdumisa ufinyelele la khona uthi sengiyanikela konke kwami. Yabo, athi omunye ngenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe enhliziyweni. Usamdumisa njengeqiniso uNkulunkulu uSimakade umnikeza udumo. Ufinyelele lapha emsebenzini owenziwa uJesu. So bheka izwi lakhe ukuthi izwi lakhe litheni ngawe. And izwi likaNkulunkulu likhuluma nomuntu kwisigaba ezingafani. Ila khona uzofinyelela mangabe sowulaphaya kuJesu, ufinyelela endaweni yokumdumisa uNkulunkulu ngeqiniso elingaphezu kwemizwa yakho. Kukhona imizwa omuntu udiniwe. uNkulunkulu uxasukile, mhlawumbe futhi uxasukele yena uNkulunkulu ngoba kuyenzeka ukuthi asuke nje udinwe ngempela. Sithi masikuzwe uthi wena udinwa uNkulunkulu. Yes, kuyenzeka omunye aze asho ukuthi bona uNkulunkulu ukube bekade ekhona ukuthi ngaba kwenzekanga uthule wathini. Uthi hayi udinwe uSimakade. Yabona manje usedlulile kudinene thina kodwa usedinele uNkulunkulu. Hallelujah. So uphinde futhi udlule kule qiniso lokuthi lowo muzwa lowo wodinwa uye emizweni yonke umuntu angase abe nawo imihlaselo. Uyobheka lapha eBhayibhelini ukuthi into ile yami nalento engizwayo emzimbeni nasemphefumulweni iqiniso likaNkulunkulu ngami lithini. Abanye bathi bengamadoda kodwa bezizwa ngathi babesifazane. Uhambe nje uyobheka ukuthi izwi likaNkulunkulu belithini. Abanye bazizwa bengabantu besilisa kodwa beabantu besifazane. Uhambe nje uyobheka iqiniso likaNkulunkulu lithini.
lithi iBhayibheli asimkhonzi uNkulunkulu, asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Asihambi ngokuthi sizwa kunjani. Omunye umuntu nje ubulili opposite noma obungangolahla ngothi lola umuzwa umthando uhambe ezweni kaNkulunkulu. Ithini into kaNkulunkulu? Ufike uthole ukuthi hayi khuleka laphaya umuntu omdala kunenkanuko, kunokuhuheka, kunazo zonke lezi zinto, kunawo wonke lamanyala. Uthi mangabe ubheka uthi kodwa Jesu yazi ngiyazizwa ukuthi ikhona into ekhona. Uye lapha ezweni likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu lifike litshele enye indaba emnandi. Lifike litshele ukuthi wena uyisidalwa esisha, okwaqala sekudlulile, sekuvela okusha, konke sengokaNkulunkulu. Iqiniso lelo othi mangabe ulifunda umdumiso uNkulunkulu uyakena ngendumiso, uyakena ngeqiniso, uya ngeqiniso lezwi lakhe elithi iBhayibheli uNkulunkulu uliphakamisile izwi lakhe ngaphezu kwamagama onke akhe. Maningi amagama El Shaddai, Adonai, El Gibbozo, wonke lamagama uNkulunkulu abantu abamethe wona ngesikhathi bemdumisa. Igama laNkulunkulu liphakeme ngaphezu kwawo wonke lawo magama. Yes, Lord. Hallelujah. So izwi likaNkulunkulu ulihlonipha ngaphezu kwawo wonke amagama abangase abantu bamdumise ngawo. So mangabe sowuzoya-ke ngokwezwi ufike ubone ukuthi okay, lokhu nalokhu akumele kube nje. Uthola ukuthi uyazizwa nawe ukuthi unenhliziyo embi, uyabona nawe uyafisa ukuthi uJesu akulekelele, uyaphuza uxolela, unamagqubu nje owabambayo, yonke lento unomona, uyayizwa lento ukuthi cha nginceke impela ukuba inceke noma ngincekazi, kodwa manje kunalo mhlabashana okhona le emncekini bami noma emncekazini bami, bese ubuye eqinisweni likaNkulunkulu elithi namhlanje uNkulunkulu uyathulela umoya wakhe ebantwini nenhliziyo enhle. Bese uyasomdumisa usimakade sokuthi wena simakade-ke umnikezile inhliziyo enhle le eyenza ukuthi ukukholwa kwami kungabonakali ngenxa yami, akuseseyona yami, mina nginale yakho enhle. Umdumisa nje uNkulunkulu eqinisweni lakhe, so lapha ethelini awumdumisi ngokuthi uzizwa kanjani. Yilapho-ke ozothola kahle ukuthi umthandazo akuwona ukuthi uthandaza ngokuzizwa ngathi ungathandaza noma ngathi ungethandaze. Lithi iBhayibheli ukuthi uJesu abantu bonke kumele bathandaze ukuze bengezuphela amandla. Amandla wafunayo asemthandazweni. And manga uzwaya kuNkulunkulu ngokuthi uzizwa kanjani, lawo mandla noma uzozithathela wona uNkulunkulu uzincisha ithuba ngenxa yokuthi awuzizwa ngathi ungathandaza. Hallelujah. Lento yokumdumisa uNkulunkulu ngeqiniso inama-levels noma inezigaba ezithile. Ilakhona esizotshela ukuthi into yokuphila nokuthi uzizwa kanjani awudili nayo ngokuzila ukudla nani, udila ngayo ngokuthi inkosi ngiyanikela konke. Impilo yobuNkulunkulu, impilo yokuhamba noNkulunkulu yobungcwele ayikho ngokuzila ukudla. Ukuzila ukudla esinye sestrategy esisisebenzisayo ukuthi sizigcine singcwele. Kodwa mangabe uzobheka ukuthi
uzothi uzozila ukudla khona nje nami into engike ngayihleka ensukwini nambe ngiqala ukuyi-understanda omunye umfundisi eshumayela ethi ukuqaphele yini ukuthi mangabe sawusindisiwe umgcotsho nje kaNkulunkulu, the more fasting kaNowo it's the more ikhulu. Ngenxa yokuthi i-fasting yenza ukuthi izinto ezikhona zishayile. Ugcobo mangabe selibhedelwa lenza ukuthi izinto ezikhona zishayile. Futhi umuntu mangabe segcotshiwe amehlo akhe avuleka ngo-white. Mangabe uphuma nje emkhulekweni wokuzila ukudla uyabona nawe amaphupho owaphuphayo ahlukile futhi anokuba precise anokushaya into nje sikhonkosini. Ilakhona ekumele khona uze ngeqiniso kuNkulunkulu ufike unikele konke. Ilabo lithi ethu Jesu abantu mabazidele bese bethatha isiphambano bengilandela. Udila nengqinamba ezithile ezimuntu omusha ngengakufunda ukuthi awudili nazo ngokuthi uthi uzoshaya 30 days fasting ngiyakutshela. Osisi uzobabona bebahle ngohlubo olumangalisayo. Brothers nje mangawe incekazi uzobabona nje bephasumula nje ngendlela emangalisayo ngendlela abashumayela ngayo futhi usuyizwa ngempela. Kanti khona leyanto efanele uyinikela uyi-uproot empilweni yakho. Lithi iBhayibheli asembathe uKristu ukuze uSathane engezuthola indawo. Umdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Bese sidla kulo hlangothi lomoya. Mangabe somdumisa ke kanjalo uNkulunkulu ngomoya. Sizoyiqala la ekuthenini umuntu uhlukene kathathu eyedwa. Umuntu umphefumulo abe umoya umphefumulo bese abe umzimba. All right. Imizwa ke le yonke nokuhalela nokuheka nenkanuko nani zezi namathele lapha kumphefumulo ngoba umphefumulo kuwona kukhona umqondo wakho nentando yakho. So izinto ozifida ngayo umphefumulo wakho ehambeni kwesikhathi sizozibona usuzenze enyameni. Haleluya. So mangabe somdumisa ke uNkulunkulu ngomoya. Lithi iBhayibheli ukuzaleka kwethu asilifunde lapha uTitus chapter 2. Is it chapter 2 or chapter 3? Titus. Ngoba phethe iBhayibheli isiZulu uThito. Hallelujah. Chapter 3 sizoyiqala lapha ya verse 4. Kodwa no chapter 2 komele siwuthinte ukuze sizokwazi ukumthumisa uNkulunkulu. La kwelesingisi bathi noma sike sisixolele isingisi phela naso siyasidinga uxolo bagcwele selidinga nje uxolo. Chapter 3 verse 4. Kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu nothandwe lwakhe kuBaba, wasisindisa hayi ngemisebenzi yokulunga esayenza kodwa ngokwesihawu sakhe, ngokugezwa kodwa ngokwesihawu
sokuphinde ukuzalwa ngokuba senziwe basha ngomoya ongcwele. haleluya. Lithi-ke iBhayibheli la senziwe basha ngomoya ongcwele. Verse 4, kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu nothando lwakhe kubantu, wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngomoya ongcwele. Ngiyacela-ke siphinde sisamukele isilungu. Khona igama engilifisayo laphaya egama enakhonjaneni lesilungu lithi, after that the kindness of God and the love of God our Savior toward men appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us by the washing of the regeneration and the renewing of the Holy Spirit. La elisulu liveza ngokuthi siphinde senziwe basha ngokuthi sizalwe kabusha ngomoya ongcwele. So ukudumisa kwethu-ke la uNkulunkulu simdumisa sikumoya, fanele siyidumise na si-understand ukuthi i-technology noma i-strategy esisetshenzisiwe ese-regeneration, ese-renewal, esokwenziwa basha. And indlela asenze basha ngayo sizoyifunda lapha kuHezekeli 36. Ukuthi uNkulunkulu usenza kanjani basha ngomoya. Sifunda nje lapha ya ku36 bese sifunde nje amavesi abembalwa. Verse 26, ngiyakuninika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama, ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenze ukuba nihambe ngezimiso zami, niyakuzigcina izahlulelo zami nizenze. Uyabona la yaphaya ukuthi uNkulunkulu usinikeza umoya kabili. Okokuqala ufika sinikeze umoya omusha, bese kuthi okwesibili asinikeze umoya wakhe. Lento yokuthi uNkulunkulu umnikeze umoya omusha uJesu uyikhulumile wayicacisa lapha ya kuJohane chapter 5 verse 19. Uthi okholwa yimi, okholwa iloke amazwi omuntu ongithumileyo, uyaphuma ekufeni angene ekuphileni. Okusho ukuthi umoya womuntu uzaleka kanjalo kabusha, esephuma ekufeni angene ekuphileni. Lithi iBhayibheli babusisiwe abanesabelo ekuvukeni kokuqala, ngokuba ukufa kwesibili anginasabelo phezu kwabo. Umuntu akafi kanye, ufa kabili. Ufike afe okokuqala ngesikhathi esuka phakathi kwethu enyameni, bese ayolinda eparadise noma ayolinda eHades. Hallelujah. Ulindelane paradise noma ulindelane eHades. Ukuhamba kwakhe nesinqumo sakhe nobudlelwane bakhe noNkulunkulu ikona okumchazelayo umuntu ukuthi uzolinda kuphi. Ingakho athi uJohane, ngase ngibona iHades, ngase ngibona ukufa kukhipha abakuko, ngesikhathi sengibonile isihlalo esimhlophe nohleli kuso sobukhosi kaNkulunkulu, lapho izulu nomhlaba sekuphelelwe yindawo.
uthi ngabe sengiwabonga abantu bephuma eHades, abanye bephuma olwandle, abanye bephuma kukho ukufa, ngokuba ukufa yindawo sokuthinda lokho ngelinye ilanga. So uthi uJesu kumuntu mangabe esekholwa, ethatha igxathu lokukholwa lokwakha ubudlelwane phakathi kwakhe noNkulunkulu, ufinyelela la khona ephuma ekufeni angene ekuphileni, ebese athi mangabe eqhubeka athi akasayi ekwahlulelweni. Umuntu okholwayo angeke aze aye ngesuku lokugcina mhlazana inkosi kuyayo izosilanda ayozithetha izono zakhe phambi kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi izono zakhe zabalelwa kuJesu njengoba sisephasikeni. Izono zonke zabalelwa kuJesu. Mangabe sowukholwa, mhlazana uvela phambi kukaNkulunkulu, sobe sokhuluma ke kuyobe kuyokhulunywa idaba lwe-assignment uNkulunkulu akunikezeyo. Kuyobe ngezokhulunywa ukuthi uyalahlwa noma awulahlwa. Kuyobe kuyokhulunywa i-assignment oyinikezile ukuthi uyenzile yini ngobuqotho, wayenzisiso, omuphi umqhele efanele sikunike wona. Indawo umpostoli Paul athi sisodwa isisekelo esisinikeziwe esinguJesu Kristu, wonke umuntu owakhayo akaqaphele ukuthi wakha kanjani kusona. Lapho sisuke siya kuNkulunkulu nje singayilo kozithetha izono, uthi-ke umsebenzi yonke yabantu iyakuba laphaya ekuthenini idlule emlilweni. Mangabe idlule emlilweni, kukhona eyitshe legolide, kukhona eyitshe lesiliva, kukhona eyitshe ngisazi ukuthi itshelani. Ama-levels enkazimulo noma yomqhele womuntu ngokwemsebenzi, ngokwe-assignment ayinikezwe uNkulunkulu. Njengoba ulapha emhlabeni kahle kahle ukwi-assignment, uNkulunkulu akadalelanga ukuthi kuzogcwalisa umhlaba nje ukuze ugcwale, kodwa kunenhloso ngqangi kaNkulunkulu. Mhlazane siyaphambi kwakho uNkulunkulu, kabe nothesithole umsebenzi. Ingakho uJesu ngosuku lakwahlulela lithi iBhayibheli abanye bayothi sasiprofetha siphilisa abantu ngegama lakho, bese bathi cha igama lami vele linamandla nje liyazenza lezo zinto, hambani benzi bokubi anginazi. Mangabe ethi akabazi ngoba babenzi bokubi, sikhuluma ke la ngokuthi umuntu uthengi ngiyazi uNkulunkulu uyasithanda sonke nathi siyakholwa, akangabenza ubudlelwane noNkulunkulu, akangeza ngoJesu. Ziningi amabandla aziwa ngokuthi ayi-Christianity, akona ukuthi unako ukumvuma maybe 5% ukuthi hawu Jesu. Iya ngokuthi ubakhile yini ubudlelwane naye. Ingakho lithi iBhayibheli mangabe umuntu esekuJesu isidalwa esisha, okwaqala kudlulile sekuvela okusha. And athi umpostoli Paul mangabe ebhala kwabase-Efesu chapter 2 verse 10 athi manje singumsebenzi wezandla zakhe, siya kuyo lo msebenzi uNkulunkulu ayimisa ngaphambi kokusekelwa kwezikhathi ukuthi siyenze. Yena-ke umsebenzi kuJesu ayabesho ngayo ukuthi mangabe sesifike ezinye ingcebo athi wenze kahle, uthembekile koncane, sengizokunikeza okukhulu. Athi wena hamba, ungumenzi wokubi. Lento yenzeka nini? Yenzeka la khona sibheka ukuthi umoya wakho ususiwe yini ekufeni wangena ekuphileni. Mangabe umoya wakho sowususiwe ekufeni wangena ekuphileni, sowuregeneratiwe, sowenziwe waba musha, nikeza umoya omusha oyinceku owumntwana kaNkulunkulu,
ubeke lowo moya sokumantaniswa nomoya ongcwele. Athi umpostoli Paul mangabe ebhala kwabaseRoma 8 athi manje-ke umoya wethu uyafakazelana nomoya ukuthi impela singabantwana bakaNkulunkulu, futhi asibona nje abantwana bakaNkulunkulu, sizindlalifa ngokuba uNkulunkulu laba abazi ngaphambili uNkulunkulu wababiza, wathi laba ababiza ukuthi beze kuye wase wabalungisisisa bezalwa kabusha ebanikeza umoya ongcwele. Labo uNkulunkulu abalungisisile wase wabanikeza inkazimulo yakhe. Izikhathi zamazulu emhlabeni lakhona lithi iBhayibheli kwabaseFilipi chapter 3 u-21 wakhona uthi njengamanje sinesakhiwo esisezulwini phezulu isihleli noNkulunkulu, isona leso sakhiwo esikwazi ngaso ukuthi sikhumane namazulu. Ebesamazulu abonakala emhlabeni, sibonakale izikhathi zasezulwini sisemhlabeni. Ilakhona umuntu ebesefakaza athi ngasindiswa ngitholisi angiphuza mbhemi kwenzenjani isikhathi zasezulwini emhlabeni. Kodwa-ke manje sekuyisikhathi siyeza, futhi sekuyisona-ke manje ukuthi ukudumisa kwenu kungabi ukudumisa kwabantukazana, kodwa ukudumisa kwenu kube ukudumisa kukaNkulunkulu. Umuntu ekudumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukwenze njani, ngoba manje siyazi futhi asidangali sinesakhiwo esisezulwini kanye noNkulunkulu. Ngoba nisemhlabeni nje, yebo inyama yethu isemhlabeni, kodwa isikhathi siyeza lakhona okusezulwini okungaboli okuyokwembatha lokho okubolayo. Isikhathi zasezulwini emhlabeni kunezinto esizothi mangabe sizikhuluma, ungakhuluma ukuthi amavesi siyawazi, kodwa isikhathi zasezulwini emhlabeni kunendlela yokuphila esizothi mangabe siphila ngayo nathi sifakazi ukuthi lokhu ukube bekade kuyimi ngingedwa bengeke kwaba nje, kodwa ngenxa yokuthi sekuyizikhathi zasezulwini zisemhlabeni. Kodwa ngiyamemezela ukuthi sesikhona esayona eJerusalem elisha, sesikhona endaweni kaNkulunkulu ophilayo, sesikhona emhlanganyelweni wabangcwele, sesikhona phakathi kwebandla likaJesu, sesikhona phakathi kwey'ngelosi ezingenabani. Kodwa kwenzenjani kuzikhathi zamazulu emhlabeni? Kodwa ngimemezela ukuthi kunomusa okhona, kunoncedo lukaNkulunkulu olukhona endalizi ngenxa yezinto eziningi, kodwa ngenxa yokuthi kuzikhathi zamazulu emhlabeni. Kodwa ngiyamemezela ukuthi khona umgcobo okhona esazoqaqeka kule ndawo. Uzozibuza ukuthi kodwa kwenzenjani? Hhayi, akwenzeki into ey'ningi. Zikhathi zasezulwini zisemhlabeni kumuntu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wakhuluma wathi kodwa kwenzenjani ukuthi abantu bami ukuthi uNkulunkulu emhlabeni bangafa njengabantukazana. Kuyi-era ukuphila ngazuthi umuntukazana. uNkulunkulu thina ngabe bheka wena usemhlabeni
Angabuki ngezinto eziningi, kodwa akabuke ngesakhiwo sakhe esisezulwini. Ngenxa yokuthi kuziyikhathi zikaNkulunkulu, kuziyikhathi zamazulu emhlabeni. Lapha mahubo 82 Satatatapatos Zesipatila Hungry Hills Perong River Hungry Palias Makatakapassota Titapalia. uNkulunkulu umi emhlanganweni wawonkulunkulu, uyahlulela kwawonkulunkulu. Koze kube nini nahlulela ngokungalungile, nikhetha ubuso bababi na? Sela yahlulela lompofu netandane, nimenzele okufaneleyo olusizi noweswelayo. Khululani oswelayo nompofu, nibaphule esandleni sababi. Abanakwazi, abanakuqonda, bahambe bumnyameni. Izisekelo zonke zomhlaba ziyazamazama. Mina ngathi ningonkulunkulu, mina nonke ningamadodana ophezukonke, kanti nokho niyakufa njengabantu nje, niwe njengesikhulu. Vuka Nkulunkulu, wahlulela umhlaba, ngokuba wena uyindlalifa yezizwe zonke. uNkulunkulu mangabe ebheka umuntu osindisiwe onobudlelwano noJesu, ophumile ekufeni wangena ekuphileni, akabheki kwizinga lokuthi umpostoli, akabheki ezingeni lokuthi umprofethi, akabheki ezingeni lokuthi uthisha, akabheki ezingeni lokuthi umalusi, akabheki ezingeni lokuthi umvangeli, akabheki ezingeni lokuthi uyi-intercessor, akabheki ezingeni lokuthi uyi-worshipper, akabheki ezingeni lokuthi umntwana wakhe, kodwa umbheke ezingeni lobuNkulunkulu. Isikhathi sasezulwini zamazulu emhlabeni, kukhona izulu lokuqala, khona lesibili, khona lesithathu. Mawufunda u-Enoki uyofica lesi-7. Mangabe lithi iBhayibheli uNkulunkulu eqaleni wadala izulu nomhlaba, fanele naku umbuzeleni isibuzo ukuthi yena wekuphi. Lithi iBhayibheli izulu lokuqala liyadlula, bese vele futhi izulu elisha. Haleluya. Kuthi lelokuqala lelaba nongcola lapha nalaphaya. Siyakhumbula ngesikhathi ifunda evele saxoshwa khona. Kodwa nanti izulu, and amazulu ngokwahlukahlukana kwawo anamazinga athile. Sokhuluma lokho ngelinye ilanga. Namhlanje sabheka izikhathi zawo amazulu lawa emhlabeni. Ake siphendule ukuthi-ke mprofethi, ngikwazi kanjani ukuthi ngihambe ngizikhathi zamazulu emhlabeni? Umpostoli Paul uthi izikhali zethu zempi akusizo zenyama, kodwa zingamandla ngaye uNkulunkulu okubhidliza inqaba, nayo lonke ulwazi, nayo yonke imicabango emelene nokwazi uNkulunkulu. 2 Peter chapter 1
verse 3. Siyakhumbula umpostoli Paul wathi hlomani izikhali zikamoya. Asizibaleni zobu-6 ekhanda isigqoko sensindiso, right? Okusho ukuthi emicabangweni yakho nama-imaginations akho, yonke into yakho, ama-meditations akho, awadwali lento yokuthi usindisiwe. Iba conscious ngokuthi usindisiwe. Ingako insindiso ila isigqoko sekhaya, ngoba ezinye izimpi ozozilwa zidinga ukuthi wazi ukuthi usindisiwe. And mangawuke wathi mina ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu, kunezimpi ovele uzinqobe semthando. Sindlu sizovikela isifuba. Isifuba sivikelwa nge-righteousness. Isifuba sivikelwa ngokulunga. Kunezimpi ongeke uzuzinqobe ngomthandazo, ozozinqoba ngokuthi ungolungileyo, upractice ukulunga. Into ophila ngayo uphila ngokulunga. Kunezimpi ongeke uzuzithandazele, kodwa lento yokuthi ulungile. Lithi iBhayibheli olungileyo uyakudla ifa lomhlaba. Ukulunga kwakho usuKristu Jesu umtholile ngokukholwa, kunaleya benefit yokuthi noma kunaleya assurance, ngoba akusona isithembiso lesiya, kuyinkulumo eyizwi eliphelele. Olungileyo uzakudla ifa lomhlaba. Olungileyo mangakwenzeka uzovuka. Mangabe umuntu athi ngangisindisiwe aze ashone engasindiswanga, kunento usichazela yona lokho. Ikuthi-ke ngaloko ngesikwazi ukuthi sisho ukuthi ufe engasindisiwe, ngoba umzuzu womuntu asiwazi ukuthi ngesikhathi sokugcina usuke exoxa ukuthini noNkulunkulu. Ingakho isikhathi esiningi nabantu nje uthi mangabe sebona ukuthi yabona-ke manje dark of blue noma ngathiwani, ngiyagoduka impela manje athi ngisacela umthandazo. Abanye abawuceli ngisho umfundisi. Kunabantu oyokwe uthi mangawuzwa indlela abashona ngayo, uzwe kuthiwe bashona bethandaza, lesasimo angena kusona, into esagcina ukumbona yenza wayethandaza waphela. Kunezimpi-ke oziwela nge-righteousness, bese sidlule kwe-righteousness, ubophe ukhalo lwakho ngeqiniso. Kunezimpi zokhalo ekumele uzibophe ngeqiniso. Sikhulumile-ke ngaloko iqiniso ukuthi iqiniso elipheleleyo liyizwi kaNkulunkulu uJesu Kristu. Izimpi zokhalo aziliwe ngezinto eziningi, ngeqiniso. Leqiniso leli liyokufundisa ukuthi mangabe sowedwa emfihlakaleni uthi baba, ngithe mangimbuka lwasisi wayithola indawo enhliziyweni. Iqiniso, izimpi zokhalo zokufundisa, noma iqiniso lokufundisa lapho okhalweni.
kumele kube khona iqiniso, ngoba mangake kwakhona amanga usudefeated. Izimpi zethu noma izikhali zethu akusizo ezinyawo noma zisebenza enyameni, kodwa zona zingezikamoya, zinamandla ngayo uNkulunkulu. Bese kuthi laphaya enyaweni lithi iBhayibheli sibogqoka-ke ukulungela ukushumayela ivangeli. Lento ithi awudingi ipulpit ukuze ushumayele ivangeli, awudingi izinto eziningi, udinga ukuthi uhlangane nomuntu. Kunabantu abake benze kuwe noma uhlangane nabo nje, noma kube khona nje indaba enizixoxayo, kodwa ngenxa yokuthi wena uyisosha ekwi-assignment, kufanele ukulungele ukushumayela ivangeli lokuthula. Nakhona liveziwe ivangeli lokuthula likaJesu. Ukuthula sithatha kuphi? Lithi iBhayibheli ekuhlaweni kukaJesu wathatha ipunishment yethu ukuze thina sithole ukuthula. Mangabe ungenakho ukuthula empilweni yakho, nali iqiniso, uJesu wakushayelwa ukuthi wena ube neempilo nokuthula. Bese emva kwaloko kuthiwa la esandleni sakho kwesinye isandla unezwi likaNkulunkulu, okuyilona-ke isikhali uJesu ngesikhathi ebuya ku-40 days we-fasting. Lithi iBhayibheli wayesehlangana noDevil. Ngendlela uJesu ayegcwele amandla ngayo, leBhayibheli elikuvezayo ukuthi wabuya ehamba ngamandla kamoya, kodwa into yokuqala ahlangana nayo uDevil izochazela lento ukuthi kwenziwa yini kwesinye isikhathi. Emva kokuzila ukudla, emva kokudedicate isikhathi sakho umnikezela uNkulunkulu, bese kube khona izinto. Yingakho kumele khona kuhoshe izwi, inkemba kaNkulunkulu, bese uthi kulotshile. Yilakhona ungezohamba ngumprofethi ngokwe-ofisi, yila ungezohamba-ke khona ngezwi lomprofethi, ozohamba ngezwi lokuthi kulotshile, ngokuba izwi lesiprofethi lisekuthenini umhlabathi ulungisile yini. Mangabe ngakutshela ukuthi this is what I see right now, bese ngitshela ukuthi uNkulunkulu uzokublessa ngokuthi nokuthi ngesikhathi sokuthi uNkulunkulu ukubingelisela kwelinye izinga lobungcwele noma kwelinye izinga lokulunga, hayi lelokulona olithe thuthu kunalele kulona. Kodwa i-ground yakho mangabe izoba yitshe noma ibe indawo yasendleleni noma ibe ameva, izwi likaNkulunkulu lesiprofethi ngeke lizithenge. Ake ngimemezele nje into kancane, kuzozwakala ngathi ngidifenda abaprofethi, kodwa iqiniso. Manje uke wathola izwi lesiprofethi, i-assignment yakho yokuqala yokuthi uyenze ukuthi uhambe uyothandaza. Mangakwenzi lokho, noma izwi lesiprofethi liqinisile, liprofethi umprofethi kaNkulunkulu ogcotshwe emazulwini, othe mangabe profetha wabona uJesu semthani, wadlula kumprofethi wabona uJesu okhuluma kumprofethi, ngeke nenze. Manga ungangikholwa ukuze abantwana bakwa-Israyeli ukuthi bahlale iminyaka emingaka eGibhithe, until there was a cry, until there was a prayer ascending to the heavenlies.
yimfihlo yeziprofethi. Wathi masekuphela 70 years wangena emthandazweni. Wathi njengoba uNkulunkulu ngamfundile lapha Jeremiya ukuthi sizohlala la leyo 70 isiphelile. Sifuna ukuphuma impela-ke manje lithi iBhayibheli kwabakhona izimpi kodwa i-answer yagcina ifikile ngenxa yokuthi bahlala emthandazweni. Engathandazeli into eyiningi, ethandazela izwi lesiprofethi ukuthi sekuyisikhathi salo and lalikeziwe 70 years. Kuphelile manje 70 years. Lo isikhathi impela-ke sesiprofethi omnisi. Ngiphendula lento ukuthi ngaprofetha kwathiwa ngoJuni ngizobe senginokuthi. Yazini lokhu bantwana bakaNkulunkulu, izwi lesiprofethi liyathandazela. And mangabe ulithandazela usuku lungisa i-atmosphere yakho ukuthi ngesikhathi salo 10 is 10. Mangabe ungakwenzi lokho sizofika siprofethi bese uthi siqamba amanga ngoba kwenzekanga ngesikhathi nangosuku sesishilo. And mina ngaba nenhlanhla ngiya-observa mina ngi-observa. Omunye umprofethi nje ngimhloniphayo oyimentor yami bamprofethi bamtshela ukuthi uzothola umsebenzi ngesikhathi esikuthi. Ngathi ake washathu ihlala naye vele. Okay. Ngiyathula ngi-observe. Ngathula nje ngambuka. Sashaya sadlula isikhathi sesiprofethi. Umprofethi enzima-ke lo. Ngihlakanile nabaprofethi abanzima and abakule-age yami. Othi mangabe ngena nje ethi kunama-angels la ubone la ukuthi indeed ngiya-observa. Akayenzi unceda imthandazo. Ngaweze ngibona nathina nje sigcotshiwe. Nathina nje sibiziwe. If ungalithandazelanga izwi lesiprofethi. And isiprofethi ake ngikhulume lokho bese ngihlala phansi. Isiprofethi kwesinye isikhathi siya ngokuthi umprofethi kade enikwe yiphi indawo. Kenzeka umprofethi la angikhona ngesikhathi ekhuluma nawe ebese athinte isigameko esizayo engazuthi sesenzekile. Isigameko esizayo ngempela kube ngazuthi sesenzekile. Bese uthi umprofethi wamanga. Mangabe sesenzeka finally. Usho ukuthi no, ukhona umprofethi othile owayikhuluma le ndaba noma khona iphupho engangaliphupha ngoba kwesinye isikhathi izwi lesiprofethi awuzulitshela omunye umuntu kodwa your spirit man umuntu wakho wasezulwini ehlangene nomoya ongcwele uzotshela umphefumulo wakho ayilethe in the form of iphupho. Kwesinye isikhathi ayilethe ne-imagination njenganomcabango othi mangabe ucabanga ujule kona ubona izithombe ezithile ubona isenzeko sento kuthi esikhathini esizayo emva kwaloko yenzeka bese uba nalento ethi ngayibona lento yenzeka somewhere. Kuba nalento isiyaphindaphindeka ingenxa yokuthi uNkulunkulu uke wakunikeza izwi lesiprofethi. Hallelujah.
bese sizalana ke lithi iBhayibheli, above all put on faith, the shield of faith. Take your shield of faith elinamandla noma ngaphezu kwakho konke uthi uPaul, thathani isihlangu senu sokukholwa esinamandla okucisha imincibilisho evuthayo kaSathane. Imincibilisho evuthayo kaSathane iza ngenhlobo eziningi, kodwa isikhathi esiningi iza laphaya emqondweni, ukuthi ubuke into bese ucabanga enye into naye akunikeza imicabango ethile. USathane-ke akakhulumi ngaphakathi kwakho ngoba akekho kuwo. Mangabe sokholwa sowusindisiwe awukwazi ukuthwala amadimoni emzimbeni wakho, ngenxa yokuthi umzimba wakho usulithempeli likaMoya Oyingcwele. Haleluya. So ufinyelele la khona ucima imincibilisholo evutha, akusiyona imincibilisho. USathane mangayeseyidila nawe, akadili nawe ngemincibilisholo, iye ivuthi ebese ukholwa uJesu kwicilo. Lento ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe, ukholwa kuyini? Kuqinisekisisa ngoNkulunkulu ongamboni ukuthi ukhona. Andike into kaNkulunkulu lithi iBhayibheli, asi-understande ngomqondo wethu, asi-understande ngenhliziyo, kodwa si-understanda ngokukholwa. Singalifunda lelo verse ongcwele, Hebrews chapter 11. KumaHebheru chapter 11 verse 3. Lithi uMpostoli Paul, ngaphezu kwakho konke thathani isihlangu senu sokukholwa. Asibhekeke lapha. Noma siqale lapha verse 1 uthi, kepha ukukholwa kungukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu, kuze kuthi okubonwayo akuvelanga okubonwayo. Haleluya. Bese masingayibheka laphaya ngolimi lwesilungu, uverse 3 nje wakhona uthi, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God. Mangabe sesikhuluma ke nge-understanding le uMoya Oyingcwele ayiyona, si-understanda nge-faith, siqonda izinto zikaNkulunkulu ngokukholwa. Asiqondi ngokuthi amagama esiwaziyo nokulandelana kwawo siwafunda ilolimi lesiNgisi, siwafunda ilimi lesiZulu, so lento ibukeka icacile. Mangabe sesiya kuNkulunkulu, we don't intellectualize uNkulunkulu noma asicabanga uNkulunkulu ngokwengqondo, kodwa ngokukholwa. Ingakho-ke lapha kuchapter verse 5 athi, mangabe uze kuNkulunkulu yazi ukuthi uNkulunkulu unguye. And akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Bese-ke liqhubeke lithi, ngokuba uNkulunkulu uyabavusa abamfunayo ngokukholwa. So lento-ke yamazulu emhlabeni, uku-understanda izikhali zikaNkulunkulu zokukholwa zikaMoya ukuthi zisebenza kanjani,
ebese wazi izinto uNkulunkulu akunikezile zona, bese wazi ukuthi nazo ziyakhuliswa. Alright, singaphakama sime ngeenyawo. Yeah. Angcwele